Ake nginibingelele nonke ke emakhaya ngamakhaya. Ethemba kuba nonke naphila lapho emakhaya. Igama lami ke mina ngingumthuli ngwakwaButhelezi. Ngithi ke ake ngethule ngiqophe lokhu ngethule nansi incwadi entsha. Incwadi osihloko sayo sithi izinhlelo zobuchwepheshe ibanga 5. Njengoba sisho ke isihloko lencwadi le ikhuluma ngobuchwepheshe. Lencwadi le ikhuluma ke ikhuluma mayelana nokubaluleka kokwakha izinhlelo zobuchwepheshe. Izinhlelo zobuchwepheshe zilotshwe ngolimi loluntu. Lencwadi ke ilotshelwe ke amabhungu kanye namatshitshi ukuba ke bafunde ngobuchwepheshe ngolimi lwabo. Lapha kule ncwadi ke ziningi izahluko ezikhona. Kule ncwadi kunezahluko ezingama20. La khona nje isahluko esikhuluma mayelana nokubumba inkundla yohlelo lobuchwepheshe. Lapha ke abafundi bathola ngokufunda ke ukuthi ke izinkundla zobuchwepheshe zingalotshwa kanjani. Lapha ke kunesinye isahluko lapho kukhulunywa khona ke mhlambe ngohlelo olukwazi ukuthi lukhiqize isibalo samagama embhalweni. Uhlelo lukwazi ukuthi lukhiqize izinhlamvu zamagama noma isibalo sezinhlamvu zamagama embhalweni. Uma abafundi ke befunda leso sahluko abafundi nje kuphela mayelana nokufunda ngemagama asetshenziswa kakhulu olimini, kepha futhi bathola nokufunda ngokuba uhlelo olukanjalo, uhlelo lukwazi ukuthi lubale isibalo samagama embhalweni lwakhiwa kanjani. Ziningi khona izinhlelo futhi la izinhlelo esikhuluma ke ngenhlalo. Izinhlelo ezifana nezinhlelo zokuxhumana. Lapha ke abafundi bathola ukufunda ukuthi izinhlelo ezikanjalo, izinhlelo lapha abantu behlangana khona baxoxe benze imihlangano ukuthi ke izinhlelo ezikanjalo bangazakha kanjani. Kukhulunywa ke futhi ke nangezinhlelo ezinjalo lapha kule ncwadi. Ziningi kakhulu ke ezinye inhlelo okukhulunywa ngazo la. Njengoba bese ngishilo izinhlelo ezilapha zingama20. Okubalekile ke futhi ke okule ncwadi ukuthi ke umfundi ngale ncwadi akavivinywa ngokuthi ke muhle kanjani ekukhumbuleni lokho akufundile kule ncwadi. Kepha la umfundi uvivinywa ngokuba uvivinywa ngokujula ngobujula nangokubanzi kwezinhlelo zobuchwepheshe umfundi azakhayo emva kokufunda le ncwadi. Yilapho umfundi la ahlolwa khona la kule ncwadi. Kule ncwadi khona ke izahluko la esigcineni kwesahluko ngasinye kuba khona lapho indawo lapho umfundi akufanele khona aphendule imibuzo ngalokho okulotshiwe kulesi sahluko, aphinde futhi akhe okuthile, akhe uhlelo oluthile emva kokufunda isahluko la. Lapha ke umfundi uyagqugquzelwa ukuthi asebenzise izinhlelo zesimanje ukuze akwazi ukuqonda lokhu okukhulunywa ngakho kule ncwadi. Lapha ke umfundi oyibhungu, umfundi oyitshitshi uyamdinga umfundisi ngaphambi kwakhe ozokwazi ukuthi amcathulise, amchazele ngalokhu okuqukethwe kuyo le ncwadi le. Ngoba ke ikhuluma ngobuchwepheshe le ncwadi, kanti ke kwesinye isikhathi akulula ukufunda ke ngobuchwepheshe. Ingakho kubalekile ukuthi umfundi abusebenzise ubuchwepheshe ukuze akwazi ukuqonda ngokwakha izinhlelo zobuchwepheshe, kanti futhi ke abe nomfundisi phambi kwakhe ozomsiza ukuba aqonde lokho okuqukethwe lapha kule ncwadi le. Hayi ikona nje lokho. La uma khona edingayo le ncwadi usoxhumana nami. Mina ngibe sengimnikeza ke yona le ncwadi. Uma khona ke futhi imibuzo mayelana mhlambe nale ncwadi noma mayelana nalezi zinye esengizilobile, imibuzo engalotshwa laphansi ngizobe sengiyiphendula
Uma ikhona futhi mhlambe eminye imibuzo mayelana nezinhlelo zobuchwepheshe abantu bangaxhumana nami ngizobe sengiyiphendula-ke mina leyo mbuzo. Hhayi, ilokho nje kuphela ebengithanga ukudlulise. Ake sibonge kakhulu. Siyabonga.